How long have you been dating your partner? Sesiyohlanganisa i-anniversary 2. 2 years. 2 years. Yes. Okay. And do you guys have a baby? No. Okay. So when last did you see umuntu wakho mfethu? Anginayo la. Unaye? Yeah. Oh. Ngikhuluma ngamuphi umuntu. Oh, so unomuntu wakho so uyamangala ukuthi hawo ulikhuluma ngabani? Omunye manje. Akekho omunye? Ngiyamanga bongifonela mawuthuma umuntu wami. Because na umuntu wami la. Okay, okamala umuntu wakho ubani? Bianca. Bianca. Light skin or dark skin? Light yellow bone fishane. So awuminde ukuthi ngakhuluma naye? Manje. Cela umnike phone. Hello? Hi, how are you? I'm good, how are you? I'm fine. Lo muntu wakho uthi uthandana nawe and uyakuthanda. Umuzwile? Yeah. But I'm with another lady here. Uthi uthandana nomuntu wakho. There's no way. Nalo uthi there's no way. Mina ngiyiwani. Ngoba ngihleli naye manje nje. Since nje ngihlala naye. Umbo vakashile? Ngihlala naye endlini.